Asibonge ukuthi ubuholi bomkhonto wesizwe party buyalalela futhi buyaphendula uma ngabe sikhalaza singamalunga. Into esibonile namhlanje kuvela ubaba uNcamalala ongumongameli nomsunguli weqembu lomkhonto wesizwe ephethe membership card esho ukuthi nathi asithola ama membership card wethu. Ncamalala siyathokoza kakhulu ukuthi ubuholi bakho buyashesha ukuphendula uma ngabe sikhalaza njengabalandeli bakho. Ncamalala sicelile bekuwukuthi kucapturishwe imembership. Sase sithi ke asikwazi ukucapture membership singazi ukuthi igcinwephi. Ukusho ukuthi oqala ukuthi befanele sibone isikhombisa ihead office iqala ukuthi inhloko office yomkhonto wesizwe la kugcina khona into zeqembu kukuphi kahle. Then okwesibili bese thina ke la abantu abagcina ama membership form kade sawajoin ama membership. Ama form kade sawahambisa. Bekufanele ngabe vela ama card ayabuya. Ukuba iqembu lasiprovide manje kufanele sikhokhe imali zesibili sizokuyokwenza ama card. Kanti le membership form sasisayinelana. Kumele manje ujoin okwesibili futhi. So thina sishaya ngasikama kwesibili futhi la manje lokuqoqa ukukhokha imali singazikhokhelana. Sithi thina ke celani isinikeze head office iqala. Head office uyaregister membership sayihambisa ama form akhona ahlele endlini zabantu. Akuthathelwa ama forms lawana sifuna ukubelong iMK ne website. Sifuna uma ngabe sitype ID number ku website yeqembu lomkhonto wesizwe. Isho ukuthi uKhanyisani Mathenjwa lona wase ward 14 vote municipality ubranch ward 21 sifuna kube kanjalo le membership lokhu sinikeza wona singanikeza ukuthi likuphi komkhulu lethu la sothi uma sinenkinga khona sambe sithi ngiyilunga leqembu lomkhonto wesizwe nali ikhadi lami elingivela uma uphanje ungaliphethe ikhadi kumele uma ungitype ku website noma ungisearcha kuvela ukuthi ngiyilunga lomkhonto wesizwe yila umandla esiwadinga uNcamalala esokwazi nokwasemisa noma ungasekho wena Ncamalala njengomholi wethu kodwa lawo mandla akekho umuntu osiphuca wona njengamalungu eqembu osakhelele wona. Siyabonga Ncamalala nobuholi bakho. Siyabonga Dr. Maseko, Dr. Sifiso Maseko, the newly appointed Secretary General on your day number 9 use ofisini loba Secretary General. Siyabonga siyazibona inguquko nobhala. Siyabonga qhubana nokwenza umsebenzi omuhle kodwa le amakhadi cela ukuthi nisenza amalunga ngqo hayi ukuthi sibe ama membership card. Ama card lawa ngikuba amalunga asofuna ama card.